Cela sivule uJohane wokuqala chapter 3. First John chapter 3. Sofunda khona verse 1 kuya ku-3. Ngifuna ukukhuluma ngokuthi simele ukuma siqine ukukhumbula lamaqiniso esiwabona lamavesi. Amavesi lawa abhalelwe ukusiza abazalwane bame baqine enkosini. Namaqiniso amathathu esiwabona lamavesi asilekelelayo ukuze lokho kwenzeke. Singene naleso sinqumo masiqala unyaka. Nayo resolution enhle. Ngizoma enkosini kulonyaka. Noma ulwandle lingakhuphuka, umhlaba uzamazama, noma abantu bangangijikela, noma ngangahlangana ngakwezimali, noma ihealth ingabhede, noma ngaxabana nabantu ebandleni, ngizoma enkosini kulonyaka. Amen. 1 John chapter 3 verse 1. Ake ngibheke uthando olungaka asinike lona uBaba, ukuba kuthiwe singabantwana bakaNkulunkulu futhi siyibo. Nokho izwe alisazi ngokuba naye alimazana. Bathandekayo, manje singabantwana bakaNkulunkulu, kodwa akukabonakali esiyakuba yikho. Nokho siyazi ukuthi nxa ebonakaliswa siyakuba njengaye, ngokuba siyakumbona njengokuba enjalo. Bonke abanalelo themba kuye bayayihlambulula njengokuba yena ehlambulukile. Amen. uJohane mayibhala lamazwi nalencwadi yonke unenhloso yokuqinisa abazalwane ukuthi bangahlubuki enkosini kodwa bame noma ngabe kwenzakalani. Kwakhona isimo esasikhona la mawufunda umlando walencwadi futhi uyibuka nayo izinto uJohane akhuluma ngazo. Kwakunabantu ababehlubuka, babekade bengathi bamakholwa, bayahlubuka bayahamba enkosini, babuyela emuva kunamanga asebewakholwa. Kwakhona imfundiso yamaGreki, ifilosofi yamaGreki eyayifundisa ukuthi izinto ezifizikali zi-evil, zimbi, zingcolile. Umzimba nje nayo into ethintekayo ingcolile. Okuhlanzekile okuwumoya. So-ke nawe njengomuntu umoya wakho uhlanzekile, awunasono, kodwa umzimba wakho into engcolile ezofa ibhubhe emhlabathini. Babengakholwa ekutheni uNkulunkulu angawuvusa umzimba bebona ungcolile. Manje abanye babo labo bantu abanjalo uma besindiswa baqhamuka nemfundisoze ukuthi akakwazi-ke uNkulunkulu kuba physical futhi abe umoya, ngoba umoya ulungile kodwa umzimba ungcolile, ngeke uNkulunkulu azawuthatha umzimba. Bathi-ke uJesu waye umoya, wayengenawo umzimba, akazange azalwe okwangempela abe umuntu, ngoba lokho kwakuzomenza ngcono. Babekholwa ukuthi njengoba wayebonakala ngamehlo, kahle kahle kwakuyinto engathi isipoki, umoya owawubuke ngathi umzimba kodwa kungesiwo umzimba. Abanye babo babekholwa ukuthi yebo wayekhona umuntu okuthiwa uJesu kodwa wazalwa njengabantu bonke. Bese ngalilanga ebhabhatiswa kwehla-ke uKristu okuyena indodana kaNkulunkulu owumoya. Wazongena-ke kulo Jesu owumuntu njengabantu bonke. Kwathi futhi mayesefa waphuma uKristu kulo Jesu lo owayefana nabantu bonke. Ngamanye amazwi uJesu Kristu wayengasiyo uNkulunkulu. Akekho uNkulunkulu ohamba ngenyawo phakathi kwabantu abe umuntu afe avuke. uNkulunkulu akahlangani nomzimba. Babefundisa into enjalo. Uzobona ukuthi uJohane babiza ngabaphiki Kristu, ngoba umuntu akasindiswa uma engakholwa ukuthi leya ndoda yaseNazaretha kwa-Israyeli eyayihamba lapha eGalile ngeenyawo njengabantu bonke, indodana kaNkulunkulu leya. Kumele ukholwe ukuthi uJesu Kristu unguNkulunkulu uqobo lwakhe,
uma uzosindiswa bona babengakukholwa lokho. Enye into eyenzeka ukuthi njengoba bekholwa ukuthi umoya nomzimba kuhlukene, umoya ulungile umzimba ungcolile, babe nenkolo yokuthi bangenza noma yini ngemizimba yabo ngoba imoya yabo iclean ayingcoliseki. Ngakho baphile emanyaleni nayo yonke inhlobo yokungcola, beyitshela ukuthi abanasono emoyeni, umzimba nje kuphela ongcolisekayo uma benza izono and futhi umzimba awunamsebenzi wokuthi uzofa ubole. Ngakho babeyibona bekhululekile ukuphila nanoma ingayiphi indlela. Uyabona John uyakhuluma ngezinto ezifana nalezo kulamavesi lawo. Babebizwa ngama-Gnostics. uGnostic uchaza onolwazi. Babethi bona badiscover ulwazi abazalwa nabanye abangenalo, even abapostoli oJohane abangazange balithole, lutholwe yibona labantu labalolwazi lolu. Kwathiwa ama-Gnostics, those who know. Ngakho bebabukela phansi abazalwane abakholwa iqiniso lezwi likaNkulunkulu. Bebabona njengabantu abangenalo ulwazi, nabantu abayibopha ngey'nkolelo ey'ngenasidingo, baze bangakwazi ukukhululeka ukuphila noma kanjani indlela abathanda ngayo, ngoba beboshwe izinto abayikholwayo ey'ngenamsebenzi yalutho. Bebona ukuthi bona osolwazi, ama-Gnostics, bebabukela phansi abazalwane bebadelele. Abanye-ke babazalwane base belingeka ukulandela labantu, ngoba babukeka bebahle ngokwasemhlabeni, kubeka sengathi bona ngempela banama-discovery, bathola ulwazi olusha, banomyalezo wesikhathi. Hayi ley'nto ey'ndala zoJohane zey'mfundiso ey'bambezelelayo ey'ngamkhulula umuntu ukuthi aphile noma kanjani. Babelingeka abanye abazalwane ukuthi babalandele labantu. uJohane ubhala lencwadi ukubaqinisa abazalwane ukuthi manini eqinisweni, nini enright, akusibona labantu laba, ufuna bami baqine abazalwane. Ethi kufundela amanye amavesi akukhombisa le background enginikezwe ngaphambi kokuthi singene ku-chapter 3. Mubuku chapter 2 uverse 18, bantwanyana sekuyisikhathi sokugcina, njengalokhu nezwa ukuthi uyeza umphiki Kristu. Namanje-ke sekukhona abaphiki Kristu abaningi. Ngalokho sesiyazi ukuthi sekuyisikhathi sokugcina. Bahlukile kithi, kwazise babengasibo abakithi, ngokuba uma babengabakithi babezohlala nathi, kepha basihlamukile, they've betrayed us, ukuze babonakalise ukuthi bonke abasibo abakithi. Naye lento abantu abahlukulayo. Uverse 20 uthi ninodobo oluvela kongcwele futhi nazi konke nina abazalwane. Angimlobelanga ngokuba ningalazi iqiniso, kodwa ngenxa yokuthi niyalazi nokuthi akukho manga avela eqinisweni. Inini enright, inina ene-anointing kamoya engcwele nogcobo oluvela kuNkulunkulu oluveza ukuthi nina engaba kaNkulunkulu, futhi inini eniphethe iqiniso, niyalazi iqiniso. Ngamanye amazwi musakuthathwa ilokweduka kwalabantu ababaphili Kristu. Verse 22, ngubani ongumqambi manga uma kungesiye lowo ophika ukuthi uJesu unguKristu na? Yabona into abeyisho, yilowo ongumphiki Kristu ophika uyise nendodana. Uma uphika indodana, then uyamphika noNkulunkulu oyithumile indodana. Ngeke ukuthi uyamazi uNkulunkulu ungamfuni uJesu Kristu indodana kaNkulunkulu okuyena uNkulunkulu azambula kuyena. Awumazi uNkulunkulu uma ungamazi ukuthi ubaba wenkosi uJesu Kristu, mthathu emunye uNkulunkulu. Ma unolunye uhlobo lukaNkulunkulu, awumazi uNkulunkulu, uyamphika uNkulunkulu weqiniso. Verse 23, yilona lowo ophika indodana akanaye uyise, kodwa oyivumayo indodana unaye uyise. Ngamanye amazwi labantu baRoma bazole ningathathwa yibona ningabalandeli. Verse 24, lokhu enakuzwayo kwasekuqaleni makuhlale kini, ningagijimeli into ezintsha. Leyanto enganishumeza yona, leyanto uqala nishumeza yona, leliyaqiniso labapostoli enalamukela, hlalani kulo. Uma uhlala kini enakuzwayo kwasekuqaleni, nani niyahlala kuyo indodana nakuyise. Nina enikholwa iqiniso, nina kahle kahle enika uNkulunkulu. Nikuyindodana futhi nikuyise. Ningabanaka bathi banoyise kodwa indodana bengayifuni. Inini enright, ngakho manini niqine eqinisweni, ningasuki nibalandele muhalela uhlobo lwempilo abaliphilayo, ukuzanelisa nanoma ingayiphi indlela bethi
umoya ungcoliseki, ba wrong bethi bona banoNkulunkulu ngoba bathola ulwazi oluvela kuNkulunkulu, ba wrong. Iqiniso ileli lakudala enalamkela kwasekuqaleni kubapostoli, hlalani kulona. Inhloso kaJohane uqinisa abazali ukuthi bangahlubuki enkosini. Nami ngifuna ukusho njalo. Nayo resolution okumele uyenze uqala unyaka uzoma enkosini. Amaqiniso owabonayo ke la ku chapter 3 verse 1 to 3 mathathu. Okokuqala ufuna sikhumbule ukuthi uBaba usinikeze uthando olukhulu ngendlela emangalisayo. Sithandiwe uBaba. Ufuna sikhumbule okwesibili ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu bangempela thina. Thina abantwana bakaNkulunkulu ngokwangempela. Okwesithathu ufuna sikhumbule ukuthi kunesikhathi esizayo uNkulunkulu azosikhazimulisa ngaso, azoveza ngokusobala ezweni lonke ukuthi thina besi-right all along, ithina asithandile, ithina sabantwana bakhe asikhazimulise phambi kwabantu. Lawo maqiniso amele ukusenza sime siqine noma kuyenzekani empilweni zethu. Number 1 ke uBaba usithandile ngothando olukhulu. Ake ngibheke verse 1. Uthando olungaka asinike lona uBaba, chapter 3. Ukuba kuthiwe singabantwana bakaNkulunkulu. Manje ake ngibheke ubizi attention kulento. Ake ninake lento bazalwane, ake ngibhekisise lento. Ake nicabangisise lento leli pay attention kuyona. Ufuna sicabange ngalolu thando uNkulunkulu asinikeze lona, ngoba ukulibona uthando likaNkulunkulu, ukulikhumbula uthando likaNkulunkulu kuyamqinisa umzalwane. Kwakuzobaqinisa labo ukuthi bangahlubuki, nathi kuyasiqinisa ukukhumbula ukuthi uNkulunkulu usithande kangakanani. Ake nibheke uthando olungaka kahle kahle, uhlobo lothando uBaba asinikeze lona. Ukhomba ukukhulu balo lolu thando uNkulunkulu asinikeze lona. Ukuthi usinikezile kuchaza ukuthi usithandile ngalo. Ake ngibheke ukuthi uBaba usithande kakhulu kangakanani. Usho njalo uJohane. Ukuba sithiwe singabantwana bakaNkulunkulu, uthando uNkulunkulu asithande ngalo luvela kahle kulento ukuthi sibizwa ngabantwana bakaNkulunkulu. Kodwa yini kahle kahle ekubizweni ngabantwana bakaNkulunkulu eveza uthando lukaNkulunkulu? Kahle kahle yini le ekhomba ukuthi unothando olukhulu uma thina sibizwa ngabantwana bakhe? I-process uNkulunkulu ayisebenzisile ukuze thina sibizwe ngabantwana bakhe. Kune-sacrifice enkulu, kunenani elikhulu uNkulunkulu alikhokhile ukuze thina sibizwe ngabantwana bakhe. Ngakho ukubizwa ngabantwana bakhe kuveza ukusithanda kwakhe okukhulu uNkulunkulu. uJohane ukakhuluma ngento uchapter 1 khona lapha uverse 7. Kepha uma sihambe ekukhanyeni njengalokhu yena esekukhanyeni, sinenhlanganyelo omunye nomunye negazi likaJesu indodana yakhe liyasihlambulula ezonweni zonke. Ukuze sibe abantwana bakaNkulunkulu kwadinga sihlanjululwe ngegazi likaJesu indodana kaNkulunkulu. Akusiyinto encane ukubizwa umntwana kaNkulunkulu. Kukukhumbuza ukuthi kunenani elikhulu lakhokhwa. Kwachithwa igazi, hayi igazi lesigebengu, hayi negazi lomuntu nje olungile, kodwa kwachitha igazi likaNkulunkulu uqobo lwakhe ukuze thina sihlanjululwe ezonweni sikwazi ukuba abantwana bakaNkulunkulu. Ake nibheke uthando uBaba asinikeze lona ekutheni sibizwe ngabantwana bakhe. Chapter 2 kuyona le ncwadi verse 1. Bantwana bami, nginilobela lokhu ukuze ningoni. Kepha uma umuntu ona, sinommeli osimela kuyise, uJesu Kristu olungileyo. Yena uyinhlawulo ngenxa yezono zethu, kungezona nje ezethu kuphela kodwa nangenxa yezezwe lonke. Ukuze sibe abantwana bakaNkulunkulu kwadingakala uJesu Kristu abe yinhlawulo, afe, ngoba inkokhelo nenhlawulo yesono ukufa. Kwadingakala ukuthi afe ngenxa yezono zethu.
and kwamesi uJesu Kristu loshiwo ilabantu ababethi banolwazi okungasilona waye umuntu ofana nabantu bonke. No, uJesu Kristu olungileyo owayengenasono ongcwele uNkulunkulu wamenza isono likhulu inani lahlawulo ukuze wena ugezwe ezonweni zakho ukwazi ukubizwa ngomntwana kaNkulunkulu. Ake ngikhumbule uthando uNkulunkulu angithande ngalo ekutheni nibizwe ngabantwana bakaNkulunkulu. Mangicaphela amanye amavesi aveza le concept yokuthi uthando uliqala ngesacrifice oliyenzayo. uJohn yena lo umbhalo wabhala kwivangeli chapter 15 verse 13 uthi akekho nothando lwezindawo lokuba umuntu adele ukuphila kwakhe ngenxa yabangani bakhe. Emehlweni kaNkulunkulu uthando liqala ngokuthi luwilling ukwenzani ngenxa yalo elimthandayo. Uma umuntu ewilling ukukhipha imali ngenxa umuntu amthandayo uyamthandela lo muntu uzakhipha imali ngenxa yakhe. Malobolo insizwe. Kodwa umuntu mayese willing ukufa nokufa alukho uthando lwedlula ukuthi umuntu anikele ngayo yonke into anayo okuyimpilo yakhe azafe ngenxa yothandiwe. Lento ukuthi ukuze sibizwe ngabantwana bakaNkulunkulu safelwa kuveza ubukhulu bothando uNkulunkulu asithande ngalo. uPaul ukhuluma ngalo Romans 5 uvesi uthi ngokuba sisebuthakathaka uKristu wafela abangamesaba uNkulunkulu. Uyayizwa leyo nto? Akasagcinanga nje ngokufa use-eda nokuthi wafela abantu abangamesaba uNkulunkulu. Uyayichaza lento athi verse 7 ngokuba akwandile ukuba umuntu angafela olungileyo. Uyayizwa leyo nto? Akujwayelekile ukuthi umuntu afe noma efele umuntu olungile. Uqotho yena ulungile yazi akafanele ukufa uthi ngimfele kwalokho akujwayelekile. Kodwa hleze bekhona isigayigaba esingayidela sifele umuntu oqotho. Mhlawumbe ungayakha icourage nesibindi sokufela umuntu olungile ngempela. Umuntu akufanele afele engane enacala sengamane kufe mina endaweni yakhe. Kodwa uNkulunkulu akagcini lapho. Bese ethi kepha uNkulunkulu ubonakalisa ukusithanda kwakhe ngalokho ukuthi sisezoni uKristu wasifela. Ukuthi wasifela kuveza ubukhulu bothando. Lokhu uthando odlula uthando oluncamela ukufa ngenxa yothandiweyo. Kodwa ukuyiphinda lento ukuyenza ibenkulu even more than that indawo yothando kaNkulunkulu akafelanga abantu abalungile wafela igilamkhuba emnawumqondo fobeni nawo. Uma ingane yakhe igula kuthi une choice ngafa wena noma kufa ingane kuveza ukuyithanda ingane ukuyifela. Uthando olukhulu ukuthi uncamela ukuyifela ingane yakho kodwa ingane yakho iyakulalela sokuyayifela ingane yakho. Manje umagine umuntu ubulela ingane yakho. Thatha ingane yakho wayisoconga wayibulala. Uyena ozofa ke manje sasingane. Unethuba lokumfela umuntu wabulala ingane yakho lesigebengu lesigilamkhuba lo muntu okwenza into ebuhlungu kangaka unethuba lokumfela bese uncamela ukuthi kufe noma ukuthi kufe yena. Lolo thando sedlulelo liyathando okufela ngalo eyakhe ingane sawufela manje umuntu ongafanele omumbi ongcolile lunjalo uthando kaNkulunkulu kithina. Akafelanga abantu abalungile uNkulunkulu abekho abantu abalungile. Wasifela singakamesabi uNkulunkulu verse 6. Wasifela siseyizoni verse 8. Simelene naye simthuka ngenhlamba simgolozela sifuna ukuphila ngezinye indlela sithanda ezinye izithixo sithanda amanye amadoda kunendoda yethu uNkulunkulu. Kodwa wasifela sibabe sinjalo. Ake nibheke baqwele uthando asinikeze lona uBaba ukuba sibizwe ngabantwana bakhe. Ikhumbula lento ukuthi wena bayifuna ibaqinise bazona ibamise indawo yokukhumbula ukuthi bathandiwe uNkulunkulu. Noma labantu abahlubukayo bebabukela phansi bebashaya into engeyilutho qinani bazalwane ngoba uNkulunkulu umthandile. Noma abantu bangakuthanda bonke bakwenze kabi bonke abantu kulonyaka bakuhlukumeze bonke ubukeleke phansi yonke indawo kungabi khona into ekuhambela kahle. Khumbula uthando uNkulunkulu akuthande ngalo bese uyamuqina. Lungile abantu bangakufuni kodwa uNkulunkulu ukufuna ngendlela yokuthi uze
wanikela ngendodana yakhe ukuthi kufele yakufela usemngcolile wazi wakuthanda uNkulunkulu ngakho yakha uzinze kulolu thando othandwe ngalo uNkulunkulu. Amen. Number 2, iqiniso afuna silikhumbule ukuthi sibona abantwana bakaNkulunkulu ukuthi verse 1 ngwela lapha 1 John chapter 3 manje. Ake nibheke uthando olungaka sinikelwe lubaba ukuba sithiwe singabantwana bakaNkulunkulu bese ede ukuthi futhi siyibo. As if ukuthi sibizwa ngabo akusho ukuthi mhlawumbe khona ukungabaza okukhona okungenza ukuthi asibone kwangempela siyibo abantwana bakaNkulunkulu. Noma labo abaphumayo emabandleni sebekhona uJesu ongasiyo weqiniso ongasiyo uNkulunkulu bangathi bona ba right kodwa yithi esibizwa ngabantwana bakaNkulunkulu futhi esibizwa ngabo ngokweqiniso siyibona ngempela abantwana bakaNkulunkulu. Kuthi verse 2 bathandekayo manje now hayi in the future hayi ukuthi sangento efanele yenziwe before sibeyibona manje singabantwana bakaNkulunkulu. Uyabaqinisekisa abazalwane ukuthi ngempela bamkelekile kuNkulunkulu yibona uNkulunkulu abamkele hayi laba abanye abantu abakholwa amanga. Lento yokuba confident ngento oyikholwayo ukwazi uqiniso balezinto wena oyibambile iyakusiza ukwazi ukuma noma abanye behlubuka. Wena right hayi ngeke yamadlozi i-wrong futhi kusazovela ukuthi i-wrong. Wena uNkulunkulu akwamukele niyibona abantwana bakaNkulunkulu nina nimeqinisweni likaJesu oyindodana kaNkulunkulu owafela izolo. Inina uNkulunkulu anithandayo bona bangabaqambimanga abaqalekisiwe ekuqambeni kwabamanga. uNkulunkulu unadopthile nina unenze naba yingane zakhe okuza nama-benefits amaningi ukuba ingane kaNkulunkulu uyindlalifa yombuso wezulu. Awudingi ukuhalela iy'mpilo zakho noma ingabukeka sengathi zimnandi kwesikhashana kwasemhlabeni bangabuye ngathi bangcono ngezinye izinto awudingi ukuyihalela into zasezweni ngoba wena umntwana kaNkulunkulu ubizwa ngaye futhi uyena khona manje uyindlalifa yombuso ongasoze wadlula wasemazulwini noma kwamanje bangakudelela ungabonakalo ikhona. Uzathi kuchapter 2 verse 15 ningalithandi izwe nezinto ezikulo. Uma umuntu ethanda izwe alukho kuye uthando lukayise ngokuba konke okusezweni inkanuko emyemvelo yomuntu inkanuko yamehlo kuyigabisa nalokho kuphila akuveli kuyise kodwa ezweni izwe liyadlula nenkanuko yakhe kepha wenza intando kaNkulunkulu uhlala kuze kube phakade. Ningahayela ukuba njengabo bayadlula baqhakaza njengembali yotshani isikhashanyana maqede kuphuma ilanga ivuthuke kuphele ngayo baba amabhiliyoni esikhashanyana 70 years emva kwalokho isihoge ingunaphakade. Ningayihalela impilo yabo yinini abantwana bakaNkulunkulu ney'ndlalifa zombuso ongasoze waphela owenza intando kaNkulunkulu uhlala kuze kube phakade esefile ayesigogweni amabhiliyonezi angamfuni uNkulunkulu kuyogcina thina indlalifa zalomhlaba namazulu. Manje uzothi usuka la uyaphi ngempela awungichazele. Asihlaleni siqine enkosini noma uNkulunkulu ehlakanipheni kwakhe evuma senziwe into engelutho okwesikhashanyana kodwa kunesikhathi esizayo la inkazimulo ezoyiveza khona. Nguwa lokho manje number 3 lo uthi mawubukisa futhi siqala verse 1 ake nibheke uthando olungaka sinikelwe kubaba ukuba kuthiwe singabantwana bakaNkulunkulu futhi siyibona nokho izwe alisazi ngokuba naye alimazana. Bathandekayo manje singabantwana bakaNkulunkulu kodwa akukabonakali siyakuba yikho nokho siyazi ukuthi nxa ibonakaliswa siyakuba njengaye ngokuba siyakumbona njengokuba enjalo. Bonke abanalelo themba kuye bayayihlambulula njengokuba yena ehlambulukile. Asibuke
izinto ezithize la iveza lokukhazululiswa kwethu okuzayo. Sengathi uJohani ucabanga la umzalwane othi ngiyezwa khona ukuthi kuthiwa ngiyathandwa uNkulunkulu. Futhi ngiyezwa ukuthi kuthiwa ngumntwana kaNkulunkulu futhi nguyena khona manje. Kodwa it doesn't feel like it. Akuzwakali kanjalo kumina. Ngiyinto edelelekile, ngiyinto ehluphekile, ngiyinto egulayo, ngiyinto engelutho, ngiyinabethoni. Nabantu abangakholwa bayangitwenza ngalokho. Akubukeki kumina sengathi ngumntwana wenkosi. Sengathi mina engiyodla ifa lombuso wonke, ngiyobusa noNkulunkulu engunaphakade. It doesn't feel like that okwamanje. Usethi uJohani, yebo, ngiyazi ukuthi izwe alikasazi okwamanje. Izwe alisazi ngokuba naye alimazanga. Akumelanga silindele ukuthi abantu abangakholwa basiqonde ukuthi singobani ngoba bazange bamqonde yena. Abamazanga uJesu ukuthi ngempela uyindodana kaNkulunkulu, abambonanga ukuthi ngempela wavela ezulwini. Uyena owadala umhlaba namazulu. Ababonanga ukuthi ukufa kwakhe kwakunenhloso yokukhokhela izono nokuthi wavuka ethuneni nokuthi uhlezi ngakwesobunene sikaBaba uyabuye bazwini. Abamazi bam-understand. Ngakho nathi ngeke basi-understand thina esasizakala ngalowo msebenzi kaJesu. Njengoba kube ngamazi yena vele ngeke basazi nathi. Asingalindeli ukuvalidate ukugqibizwa abantu abangakholwa ukuthi abantwana bakaNkulunkulu abazi. Into ozofanele uyazi wena le kube igugu elibanjwe wena elenza unganyakaziseki noma bona benga-understand ukuthi yini oyimele impilo yakho inje. Nokho izwe alisazi ngokuba naye alimazanga. Kodwa kuzokuhlezi kunjalo. Ngabe kulethe uzokuhlezi kunje. Uthi kodwa akabonakala unesithulo. Akabonakali esiyakuba yikho. Nokho siyazi ukuthi nxa ebonakaliswa siyakuba njengaye ngokuba siyombona enjengoba enjalo. Okwamanje akabonakali sifana naye. Sometimes siwesi kunaye. Qiniso nalelo bazalwane. Khona abantu abangakholwa ngokwasemhlabeni abangcono kunabantu abakholwayo. Banemali eningi kunathi, ba healthy kunathi siyagula. Bakhululekile, baphila umathanda, thina sibophekile, sometimes sicindezelwa abantu, sometimes sibophe thina ngezwi kaNkulunkulu. Kubuye ngathi ezabe impilo zimnandi kunezethu. Bayatamasa ngendlela abayithandayo. Kubuye ngathi thina siwesi akabonakali esiyakuba yikho. Nokho khona esikwaziyo okumele kusize siqine. Nxa ebonakaliswa uJesu, nxa okwamanje ufihlekile, ufihlwe amafu, ufihlwe isibhakabhaka, uNkulunkulu akamambulile, kodwa kunelanga elizayo ayokwehla khona ngamafu abonakaliswe avezwe ezweni uJesu njengoba lingamazi liyomazi mhla ebonakaliswa. Bese lithi leli verse nathi siyakuba njengaye. Siyakuba njengaye kanjani? uJesu mayevuka ethuneni uvuka nomzimba omusha, lo mzimba azobuya nawo nenkazimulo kaNkulunkulu. uNkulunkulu esevezela umuntu ukuthi lwena nimdelela nina nithi umuntu kazana umprofeti njengabanye abaprofethi owabulawa amaroma ongasho lutho uyovele sehla ney'ngilosi. Abantu babona ukuthi ngempela indodana kaNkulunkulu le, nathi kanjalo siyokhuphuka siyomhlangabeza emoyeni sinemizimba emisha. Abafile abazali bayovuswa ngemizimba emisha efana nokaJesu nenkazimulo kaNkulunkulu sibe mdikimunye nezulu. Abantu bonke bayobona ukuthi lezi zinto ebesithi azilutho kahle kahle ama-prince nama-princess ombuso wezulu laba bangcono kunama-billionaires asemhlabeni ayobe sebheke esihogweni wona. Thina sesizobusa ingunaphakade. Lokugula kwesikhashana kwemizimba yethu kuyobe sekungayilutho, sesithole imizimba emisha engasoyiphinde igule. Lokuhlupheka nokuswela kwesikhashanyana kuyobe sengathi yiphupho elingasho lutho, sesiyobusa ingunaphakade kwingcebo esiyobe sihamba phezu kwayo. Sophinde siswele, asophinde silamba, asophinde sizubuhlungu, asophinde sife, sesiyobusa entokozweni forever and ever. Izwe lisazobona
izinto uNkulunkulu ayibekele abantwana babo. Ngabonakala siyakuba yikho nokho siyazi ukuthi nxa ibonakaliswa siyakuba njengayo. Uthi-ke kuverse 3 bonke abanalelo themba, ithemba lela ngithi uyelizwe lento. Ithemba kufanele ube nalo lelo ithemba le uma ebhala uJohane ngesiGreki igama alisebenzisayo alifana leli gama elithi ithemba kokujwayelekile elinomqondo ukuthi into ongenayishonayo. Ngiyathemba ukuthi izobalela lizukuni izulu. Awunayisho. Mayikhuluma ngethemba la ukhuluma nge-expectation esineshow ukuthi iyeza. Into engabenze nje ukuthi le nto ayikafiki kodwa iyeza uthi umfundisi uDlamini guarantee for sure. Akuyona into esingabazayo la leli themba lokuthi nomizwe elingasazi kwamanje ngoba naye azange nimazi kodwa sisazovezwa kanye naye uJesu ukuthi ngempela sabantwana bakaNkulunkulu ithemba kufanele silibambe sibe nalo. Amen bazalwane. Amen. Nali ithemba kufanele ube nalo uma uqala unyaka. Ungabi nethemba lokuthi unyaka wakho lo futhi izinto zizokuhambela kahle. Ngoba utshela uba Prophet Mbumbulu so and so from some country very far. Kungenzeka uNkulunkulu kube unyaka lo wokuvivinywa kokukholwa kwakho. Kungenzeka uNkulunkulu akasitshelanga. Ithemba lakho alimele libe sekutheni kulonyaka uzophila kahle physically. Ayizange isho inkosi. Ithemba lakho akumele libe sekutheni kulonyaka uzothola umsebenzi, uzothola ngcono, uzothola ipromotion, imali izoba khona. Cha. Inkosi ayisho. Ithemba lakho alingabe sekutheni kulonyaka ama-relationships akho azoba ngcono, abantu bokuxabana nabo uzozwana nabo nizobuyisana, imindeni izo-unite, imishado izoba ngcono kanjani njani. uNkulunkulu akasithembisanga lokho. Nali themba esimele ukuma ngalo ukuthi mhla uJesu ebonakaliswa nathi siyofana naye. Eyethi imvuzo okwethu ukuphila kahle emzimbeni ezethi imali zingenanga uJesu ebuya. Amen. Lelo themba lisoze lapho. Ngabona kuthiwa yimeme le ithombe evela ku social media uthi sinhlanje sikhulume into enkulu kabi. Omunye wayiphethe itshe la ngemumva ibambe kanje isithini bothi ushaya umuntu. Uthi uphi lo mprofeti owathi lo nyaka unyaka wami. Ngoba izinto ayihlangananga manje umprofeti osekhulumile. Ayaphoqana amathemba owathola kubantu nabo shembe befisela okuhle nje bese bezenza abantu abanolwazi ama-gnostics uNkulunkulu angazange aze asinikeze lona ulwazi. Akasitshelanga uNkulunkulu ifuture ngamasibongo ukuze sethembele kuyena. Beka ithemba ekubuyeni kaJesu noma kungenzeka nike in between uNkulunkulu uzokunikeza amandla okubekezela. Webangcola besiqinile sibe njalo. Singabantu abathanda lelizwe nento zasezweni akabi isikhathi sethu kwamanje akabonakala kwamanje esiyakuba yikho. Ungakulingeli kulonyaka esiyakuba yikho. Ngaphandle inkosi ikhethe ukubuya kuwona lonyaka. Amen. Awuzukuhlehla ngithi makwenze ukugula. Makuphela umsebenzi sizobe enkosini. Makushonwe ekhaya asizukuhlehla sizobe enkosini. Ngoba lonyaka unyaka ofana nayo yonke eminye iminyaka. Unyaka oyoshintsha unyaka wokubuya kukaJesu. Mayingakabuya uJesu sisazogula, sisazoswela, sisazohlukunyezwa abantu, sisazofa, akabonakala siyakuba yikho ngo-2026. Ngakho asimele siqine singahlubuki ngenxa yokuthi lesilindele izinto uNkulunkulu angasithembisanga zona. Sithandiwe uNkulunkulu. Noma abantu bangasifuna, noma imindeni ingangasibuka ukuthi siyini, uNkulunkulu usithandile akusanelise lokho. Singabantwana bakaNkulunkulu thina. Siyibona futhi manje. Masifa siye ekhaya ezulwini kuBaba.
siyindlalifa zombuso kaBaba, samaprince namaprincess asezulwini, siyibona manje abantwana bakaNkulunkulu asezukulangazelela nokuhalela izinto zesikhashana ezidlulayo, sibe sesinombuso thina wamazulu. Kodwa-ke abasilinde mbijana, sazovela lokhu uNkulunkulu asenze saba yikhona. Siyeza isikhathi sethu, ilanga lethu liyeza, asilindeni uNkulunkulu uzosinikeza amandla. Amen.